Hey, hey sanibonani. Kodwa mantombazane ngempela ngempela nifuna ukusitshela ukuthi umhlaba usufike ekugcineni. Cha bafowethu angisho wonke amantombazane. Kodwa wena oyenzayo lento ngoba awuwedwa nibaningi. Uzongizwa ukuthi ngikhuluma nawe. Uthandana nami. Ulale nami. Wazi ubunqunu bami, ngazi ubunqunu bakho. Ngikuthathe ngikulethe kithi ngifike ngikwazise kubazali bami uhlale la kithi kithi sebekujwayele kithi sebeyakwazi yabona njengoba ningibona ngiqalaza ngiyabheka ukuthi hey akukho yini okunginyonyobelayo la phansi kwebhlorho ngoba hey lesi siziba lesi sikhulu kakhulu so ngiyabheka njengoba kulokhu ngigalaza ukuthi akukho yini engizothi ngisathi ngiyabheka beshute emanzini lalela-ke mntana sekhaya usuhlala la kithi wena kithi sebekujwayele uqeda lapho wena uthandana nobaba wami ongizalayo ukhumulela ubaba ubaba wazi ubunqunu bakho nawe wazi ubunqunu bukaba usuwazi ubunqunu bami wazi ubunqunu bukababa awu kodwa nawe baba hawu abafelokazi bengaka hayi cha niyasiphoxa kodwa makhehlethu abafelokazi bengaka osisi bengaka abafuna amadoda nibhizi ney'ngane ey'ncane nibhizi ney'ntombi zethu iyasuka lapho le ngane isikhathele ubaba phelile yonke i-two years thandana nobaba iyasuka lapho isikhathele ubaba isifuna ukubuya kimi futhi isibindi esingaka kodwa mantombazane nisithathaphi Ake niyikhulume nje le ndaba ningithukeke lapha kumakhomenti nithi ngithanda indaba sawubona. Ningithuke lapha kumakhomenti nithi ngithanda indaba, ngithanda ukukhuluma into ezingangifuni kodwa nje ngiyabuza ngempela isibindi esingaka nisithathaphi? Usudle mina wadla ubaba usufuna ukubuya kimi futhi unesibindi sokungitshela lokho mina ukuthi ubaba usamuzwa usufuna ukubuya kimi futhi amakhanda enu ngempela ngempela asasebenza noma sekufike vele ekugcineni la umhlaba vele usuphela khona ngoba siyawubona vele ukuthi usuphelile kodwa hawu Izinto esenizenza mantombazane hhayi ziyathusa. Nani bafowethu niyakwenza lokho okwenziwa yila mantombazane. Ulale nengane yabantu uqede lapho ulale noma wayo, ulale nodadewabo, uyaphinda futhi wena usufuna ukubuyela kuyo futhi. Ikhanda lakho ngempela lisuke lisebenza kahle. Ulala nodadewabo, ulala noma wayo, usufuna ukubuyela kuyo kuyo futhi le ngane. Ikhanda lakho lisuke lisasebenza yini kahle? Umbuzo nje angilwi ngiyayibuzela ingane zakwethu. Hhayi seningangithuka-ke lapha kumakhomenti nithi ngithanda iy'ndaba zabantu, kulungile kodwa ningizwile ningematshe. Angiyibongeleke ngingowakwaShandu.